Leyo ukuze nishumayele ubukhosi balowo owanibiza niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Amen. Ngisazoqhubeka nje kancane. Cela uzongivulela makhawula u-Ephesians chapter 2 verse 10. Bese baphuma ebukhoneni bakaNkulunkulu, sazalelwa lapho, kodwa uJesu wafika esezosenza again a chosen generation. Ngoba ukufa kwenkosi uJesu kwakuzomemezela. The reason why ungabe sibona iy'thombe ukubethelwa kwakhe esiphambanweni, khona into e-wrappiwe around him, but kodwa he was naked because e-Eden they were naked, not just physically but spiritually naked. uNkulunkulu wayekwazi ukubabuka ehle azoxoxa nabo. So ukufa kwenkosi uJesu was to remind us to be vulnerable kuNkulunkulu, size njengoba sinjalo, sizozidalula ukuthi mina, Nkosi, uthe ngiyi-chosen generation, wangikhetha, okushoyo ukuthi uma ngabe sengisiphakamisile isandla, mntu omusha, ngasho ngathi inkosi umsindisi phakathi kwabantu begcwele, sengiholwa yilokho ukuthi ngisiphakamisile isandla ngase ngimukhetha, wangikhetha yena. Thina siyamamukela, simenze inkosi nomsindisi, kodwa the greatest job has already been done. Wasikhetha. Wathi Jesu, naba abakho ukuze ngibabone, ngibona wena, mina mengibona wena. Uma ngabe ususiphakamisile isandla wathi yebo, uyinkosi nomsindisi wempilo yami, athi ngikunikezile umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele osenzo wakho umsebenzi. When uhamba with that understanding yokuthi uma ngabe sengisiphakamisile isandla ngathi ngiyakhetha wena njengenkosi nomsindisi wami, akusaphili mina kodwa sekuphila wena, futhi Mose, ebukhoneni bukaJehova, I am giving them to you. Hallelujah. Amen. Athi lapha usisi upriest, we are royal priesthood. Uma ngabe ubona isosha, silihlonipha kakhulu uma ngabe lifake the entire attire yokuba isosha. So uma ngabe sibizwa ngama-royal priesthood, simbethwe nguKristu. The reason why usathane ekusaba ingoba khona lo okwembethile. Usuqala ubona nje ingoba wena usuvula ispace sokuthi kube khona i-influence engasiyona ekaJehova. Royal priesthood. Ubu-royal means you've been given authority. Ubupristi-ke, indima yayidlalwa u-Aaron, he was a priest. Kwakuyena wayekwazi ukuzwa uJehova ukuthi uthini, elekelela uMose azi ukuthi uJehova uthini, umfundisi uthini, emuphi umhlatshelo esekumele wenziwe, okuphi ukuxolisa ekumele sikwenze. Royal priesthood, favored and chosen generation. Hamba wazi ukuthi wembethe uKristu, usuyi-royal priesthood. Sekhona izinto wena esengasamele sikukhuze ngazo ngoba uya-understand ukuthi you are a royal priesthood. Ubu-royal priesthood uhamba with that authority. Athi uGenesis, asenze umuntu ngomfanekiso wethu and then sikunike power and authority over everything. Asidalelwanga ukungabi nayo power and authority. Singabantwana bakaNkulunkulu who are given power and authority. Umsebenzi wasesiphambanweni was the reminder of power and authority. Royal priesthood, wena wembethwe uJehova. Ukwembethe, ubona ingane uma imbathisile, kuthiwa iseyincane, yimbathise ingashawa nawumoya. Usenze njalo uNkulunkulu, usembethe. Sesitatazelisa ukuthi sengiyaqala ngiyabona ukuthi shuthi akangembethe, ingakho manje sowutatazela uthi uma ukhuzwa uthi bakhuluma kahle oPastor B, ngoba vele bona isikhathi abakhula ngaso asifane nalesi. Wena uyazazi nje ukuthi usabuthaka, awubuzi ngani yena ukuthi ume kanjani ebukhoneni bukaNkulunkulu, wamkhonza efaithfully, emngcwele, but kodwa siyakubalekela ngoba yini? Hhayi vele wakholwa wasindiswa ngesikhathi engasona esethu. Thina njengamanje angeke nje, it's not aligning with us. Sisithini? Clocked friend insini, kodwa uyini wena? Umpristi, umpristi. Athi lapha ku-1 Corinthians chapter 15 verse 33, ungakhohliswa. Bese kube khona i-semicolon. That's a statement, i-sentence esiphelele, but then sesiyayiqhuba ngoba kusanokunye kumele siku-ede. Kodwa ungakhohliswa. Why? Ukuziphatha okuhle. Ujwayelana nababi, konakalisa ukuyiphatha okuhle. There's that semicolon okushoyo ukuthi i-statement esiphelele ukuthi ungakhohliswa. Usuqala ukukhohliswa nje ingoba kavele kwanawe usikhohliwe ukuthi ubani. You are a chosen. You royal priesthood. You cannot be chosen and be royal uyikhohlwe ukuthi ubani. Sishawa ile nto ekuthiwa yini? I-spiritual identity crisis. Ekubeni even though sinayo i-identity crisis ukuthi ngubani kahle kahle emhlabeni kaJehova, but khona le ingozi kakhulu ebizwa nge-spiritual identity crisis. Asizazi ukuthi siwubani kuNkulunkulu. Sitatazela njengoba sikhohliwe ukuthi siwubani Hey, kuNkulunkulu. Nkosi yami. Bese lapha meqhubeka lapha kuPetro athi esibizwele ekungcweleni. Ubungcwele, bazalwana, sawona ngisho into emele ngabe sisaxoxelwa ngayo, ngoba into vele i-prerequisite, into vele kumele ngabe athi uNkulunkulu uma eyibona vele ayibona. Ingakho uma ngabe usatshelwa ngokuthi lo musa ukujola, ukuthi nakho-ke sebeqalile, okwazi ukuthi sekukhona into eseyikhona. The fact that wena uma ngabe sishaya izono ukuthi umuntu omusha uziphatha kanjani, awudeleli, awenzi lutho, awenzi lokhu, kube khona le nto efuna uku-explain ukuthi why we are doing it, azi ukuthi sesingenile isithi futhi nakhona indima yaso ukuthi si-operate sinikezwe wena. Thina sembethwe uKristu. Hallelujah. The fact that we are now questioning ubungcwele ukuthi why, yindaba baze bame njengoba mfundisi bathi siphathe kahle, bebezwe ngobani ukuthi asiziphethe kahle? Ngoba already you've already been convicted. The fact that ufuna ukuchaza manje ukuthi mina ngeke nje ungitshele kanjalo ngoba awuyi-understand ngikhululeke kangakanani ebukhoneni bukaNkulunkulu. But kodwa ama-principalities ayefana, sibizelwe ebungcweleni, ayisa-questionwa into yobungcwele. Ingakho siwufunda uGalatians chapter 5, siqale lapho ku-22 siyokwehla siyofika ku-25, usimazi ngoba vele asiyenzi leyanto. Ama-spiritual gifts sibona nje engazuthi basimoshela isikhathi njalo nje kancane kancane. Spiritual gift, spiritual gift, mina uNkulunkulu uyangazi, yes, uyakwazi, kodwa lo muntu ohlangane naye emgaqweni akakwazi. The first thing azoyibona nazoyikhumbula ukuthi umphathe kanjani uxa naye. Royal priesthood, chosen royal priesthood, sibizela ukuphila ebungcweleni. Athi sikhishiwe ebumnyameni safakwa ekukhanyeni. That was grace. Sasimele ukufa okungunaphakade, kodwa because of God's grace we now have access to eternal life because of grace. I-grace, bazalwane, athi omunye phela vele ngona ngoba vele uJesu walenga esiphambanweni, ingakho kumele ngona. No, God's grace now is a reminder yokuthi ukuthi ngiyam-understand umuntu. Uma ngabe sekufika isikhathi where you have shortcomings, my grace is sufficient ukukunikeza elinye ithuba. Akuyona i-permission yokuthi ngiyithandele hambe yona, ngoba vele sewafa uJesu, wafa esiphambanweni. My God, hallelujah. Royal priesthood, chosen royal priesthood, sakhishwe kumnyameni sawufaka ekukhanyeni ngokulenga kwenkosi uJesu. Asisakwazi ukwenza enye into. Hayi, asakwazi. Asisayiphili Hey. enye into. Into engizoyi-add ukuthi as favored as we are, as chosen as we are, but watch the company you keep. Watch the company you keep. Uma ngabe usahlala nabantu abathi no, wena uyanga, you can do whatever you want to do, explore. We explore ourselves in God. That's where you find yourself. Ngoba sizoqala sithi, "Oh, ngoba uDr Mthembu ukhuluma kanje, ngavele she's made it in life." But molalela istory, it wasn't an easy journey. Nathi impilo, ukuba umntwana kaNkulunkulu, asisho ukuthi izinto zizoba lula, kodwa sishoyo ukuthi usukhona osekwembethe who gives you strength when you have no strength. Uyazazi ukuthi wena moke wabona nje umuntu wesifazane edlula, ukhona leya nto ethi, "Eish, uyoyiceba uNkulunkulu." Awukwazi ukuyiceba emntwini ozothi, "Hayi, khululeka, vele nami eish, ngiyamazi eish kanjani." Watch the company you keep. Awukwazi ukuthi wena ufuna ukuba umntwana kaNkulunkulu, ube ngcwele, kodwa uhlale nabantu abasakhuluma ungabi ngcwele. The price of disobedience is very expensive. UDavide was a very obedient person, but the moment abakhona waba disobedient, wenza ukona, bese wazama ukufihla, kwese kwafa Uri. Uriah, yes. But for Uriah, the cost of that disobedience was very expensive. Ngoba wathi uNkulunkulu, "Ngisho abantwana bakho bobulalana ngenkemba." And that is exactly what happened. Yebo, uNkulunkulu uyasithethelela, but we cannot run away from the consequences of doing this. Kangakanani ke the price of obedience? Uphile ungunaphakade. Why sifuna ukuzilandela ezinye izinto uNkulunkulu ebengasibeyelanga? Yes, his grace is sufficient, but we cannot run away from the weight of disobedience. Ake sikhethe ukuba obedient. Hey. Just be obedient. Uvala amehlo, uvala indlebe, and just be obedient. Watch the company you keep. Hey. Yabona nje, recently ngike ngatshela umngani wami, ngathi, "Okay, njengamanje kwi-career yami I'm at this point, sengifuna ukuba at this point." Wangilanda fast izolo, ngithi mina, "Actually, ngizo-applyela lo msebenzi." Wathi, "But uthe wena into ene-research nokuthi wenze into ongayiboni kahle ukuthi wenzani ayisakusatisfy, so why would you apply omunye umsebenzi ozokunikeza the same thing oyenzayo othi you are not satisfied?" Okusho ukuthi ususho ukuthi uNkulunkulu enze njani, ngoba usuyamdidisa phela wena manje. Watch the company you keep. Umbize into order, ngoba yini? Uyayazi into engiyifunayo, ukuthi uma ngabe usukhuluma kahle, have people abazokuholda accountable ukuthi phela wena uyakholwa, uthi uyakhuluma, athi, "Hey, kodwa phela umuntu okholwayo akakhulumi kanjalo." Kodwa uma usazosaramba ngabantu abaquestiona kwanawe ngento oyiphethe kanjani, bazalwane? How do we make it in life, bantu abasha, sisazisurrounde ngabantu abakwenza kwanawe ufise ukuphumela ngaphandle, uyozama izinto zangaphandle? Athi, "Ngizoshada kanjani mina ngingazamanga?" Asi-test drive, asiyenzi into ye-test drive. Asi-test drive, asiyona i-testing ground. Kancane bese kancane buya nami. The cost of disobedience is very high. God has already paid the price. Why ufuna uphinde ukhokhele kabusha? Asho into enzima uPaul, athi ukona ukona sowulazi iqiniso, akusekho ukufa kuyobuye kwenziwe emva kwalokho. You already know the truth, uyalazi. Stick to the truth. Athi, "Ngiyakulazi iqiniso, iqiniso liyakukhulula." Alikwazi ukukhulula ungaligwinyanga. Sizithulile ngumlilo, lento ingamandla ivalelwe ngaphakathi kwethu, but mase sifuna uGalatians chapter 5 ila kwena asisamtholi spirit, uthando asisaliboni, fruit ayisekho. Athi, "Hlala kimi, nami ngihlale kuwe." Athi abide. We abide in God. Hlala kimi, nami ngihlale kuwe. Ukuhlala kuye means uyakwembatha. Uzazi ukuthi mina angihlakaniphile, kodwa kwembatha. Uzazi ukuthi mina ngokwami anginawo amandla ukuyenza ibhizinisi njengoba bekhuluma, kodwa kwembatha. Ngoba yini? You now understand who you are in Hallelujah. Akwembatha. Moke waqala wakhipha unyawo, usungula leya nto.